Nangu Tombo. Ngizoqukula. Thula mela. The phone ngifuna i-charge. Ngabe mfana nomnayo ngapela. Uvula ngale garage. Wena makagush wangiqamba lamanga this other day wathi sogijima. Ngavuka ekseni ngakunikeza amanamba wami azange wangitext ngongitext. Askisi. Uncle Sam Don seno Sam. Hi my love. Thank you so much, Queen. Thank you. Enjoy the holidays, okay? Enjoy the holidays. And okay, Neshab, where are you? Thanks, tap on the screen. Please tap on the screen, guys. Can you please tap on the screen? I'm very good with King Posh. I'm very good. Right, I'm very good. Leo, thank you. Guys, can you all please tap? Let's tap, everybody. I love Guys, I love this one. If I don't win this one, I'm going off. Jesus! Abakithi. Ishilo mfana kazozoyibamba le phone yazi ngifuna i-charge. Hawu uyahamba? Ubuntulo. Ngiyabonga kakhulu mama. Thank you so much. Sidlala 1000 per game. Ngiyahamba mina after this one. Hayi. Nabantu bami basathe block tap. Oh, you are driving. Anginakinga too. Maybe ufike endlini nje ngisasekhona. Vela yikho indaba yami. 36. Oh, in 36, she will come to Cape Town in 36 hours. At least, so you're enjoying the holiday alone. King Posh Kukupayadi Savannah Shleta 6. I'm bored. After ending my life here, I don't even know what to do. My life is a mess. Mandisa. Kichimo salani. Samsasekhona nomthuzoza. Ungaphumi sando sami yazi ukuthi cela ungiyele ngale kusithelo ezwani uyazi usithela ngithi. Usithelo lana celeni komalibongo. Uyamazi uma veg. Ngifuna i-charge umtshela ukuthi cela ngiboleke angimazi noma ukhona nani. Umtshela ishinangani noma ngimnike hamba uthatha i-charge yabo ekamereni lami le eround ngemuva umtshela ukuthi cela sishintshane mina ngi-live angikhona ukusebenzisa leya. Ngabe uzonginika uNkulunkulu wami. Akusena uzongijabulisa mthuzozo shame ngiyifikela nje. Ngingenayo nelokhunja. Nebed. Wase ngidecline nelona ngisondela invite. Hey beautiful, happy new year. Thank you so much. Good morning. Kaya ngistress le ndaba ebed. Ngeke ngimele ngiyozama indaba ye-charge. Ngingakhamisi lapho lamakha abancane nabantu abanale charge. Kube ngayithengele Hisense nje ngaphuma ezintweni ngaba ngina stress. Uyazi ufike uma umchazela uthi awuzwakali mic sacela si-exchange ngizomnika le yakhe. No uma ungamtholi ucela umyezi. Kodwa bungathengi ngani noma i-cable ka 40 rand town. Ilahla sewenze njani? Hi baby. Ninjani?
It's alright, it's alright, it's alright. Mbukile. Mivukire. Mbukile. My team solo. Mivukire. Sisindoni kusapha awuphekele namhlanje. Yanga nombuyo kwesibili ngibona kuthona ngidoni nje. Noma ngayi nini? Siyadlala nkepha. Yes, baby. Bekusebusuku nje bekuzikhathi bobusuku lezana. Antu ayingasethe. Gatsheni asethe. Gatsheni siyahamba ismoke saka mama kaGushi. Alpha ngithatha. Awudlali ngampheps. Ugatsheni nje uhamba imeshi ayibonile. Ushawe network key. Okay, ma. Awu bakithi kuya benyathi kwenzani? Gatsheni. Boya benhlwazi. Akumazi kwenzani? Yabo, ngiyisiboya benhlwazi uyeza. Asethe phela gatsheni. Ngabele ngabona umshado. Ngalobolo. Abo gatsheni ngana smoke basenza ngathi abawabona amameshi. Yasicela sithebeni screen. Makhoni ini? Angikhona ukungena yini? Hayi wena usesontweni wena uyapi la? Theo ni sontweni. Kabuya sizana. Ubani okhathisa lelo? Gatsheni ane network ngam nesicefe sesound. Awungeni maku4. Ngena maku. Gatsheni ukhathisa lengoma. Kayisicela sonke sithebeni screen. Ngicela nyangizwa. Bangimnyuthile kwanami. Ya ngena maku2 chief. Kayisicela sonke sithebeni. Mina nginankinga nomsindo, nginenkinga nale ngoma. Tap. Akaqala ukuvota nje uqala mase kuqalileke bese uyangenzela ke bese niyangena nje nenze njalo. Nje forever mina phela. Wena chief mina usesontweni. Ngazofunani la. Uyayikhumbula la ngelihle ukuthi lengoma ngathi yipi? Angifuna ngimoshe i-daily first sisaqala ngisazilungisa nenzipho. Yo. Sisa kumede welcome. Akadlala ezinye akadlala iAfro. Hamba olala mos. Ngazi mina ngakhala nala ku-live mina futhi angibhadali. Anibonani abangicubuluzi kuma award. Thank you Sisindoni. Bangifake kuyilo best content creator bangifaka noThamara bayiphathi kahle shwem. Angibonanga wangangisendelanga. Abakayilokhu nje basend video manje. Ngibona la kuma comment abayiphathi nje kahle. Apha mebecaca mabefaka mina. Caca mabefaka uveli. Votani man. Ngizohamba niyo-check ukuvotela. Hamid Yalrotsanya Shubi. Akunzima mazikhalela nabomama kaGuji asiyeke nizoyibona. Mina abantu babengadlala nje manje ungabathathi ke kancane kukuthi ngoba angazi le game wayengena speed. Nani backup yamuntu. Abantu bamshi ngabona nje bengaqhufuzela yona manje.
nane-backup. La ngama-job. Guys, angazi esingatholanga speed kusami. Kwenzakaleni? Anike ngixoxele. Akho speed akho nto. Guys, if you have had me, don't forget ukuthi nje uniphosele. Akho speed Wavele akho. kwathi nyobabo nekhaya sibe ndawonye. Smoke wena sis man. Uku Send A1. man. Une smoke so A1 ngagcina ku A3. Awukunini ngaba ku A1 awuyiphathi kahle. I think na 3 weeks manje. One. You. But I think ngiyabuya yabona nje. 9 lives. Titi ngibuyele emuva. 9 lives. Uyazibuyelela or uyobuyiswa isimo. Isimo sempilo, isimo senhlalo bakithi. Akhona imbezwile vele namkhona oku A2 uvele wathi akavuli. Namhlanje ilanga loku3 wathi never ubuyela kaB mina ngiyenze ngiphathwe istress ngathi ngiyahola. Angeke niyastressa leko A. Wanyewa. Guys, cela sonke nisithepeni ne. Maybe like sizosithola speed. Niyabona yini? Thank you so much Usindoni ngihat me. Ngibonile na wonke umuntu othepile guys, thank you so much. On the next game guys, can you please all sithephe sonke. Ngithi yabona ngithatha ngivela yakho. Wena into okungasho. But game in lesidlala napho gatsheni ngathi benzi washing bavela bayaphuma. Into okungasho. Namanje sisana speed. Ayithane. Datsheni wena bazokubhena intuthi yani leyo iveza lapha. 17. Kwavele kwathi nyobatshele ekhaya. Datshena ufaka iscreen esiyelo la faka le ikheke. Afake ini? Afaka ikheke leli icup ilo iginger faka iginger cake. Yindaba wenzeni? Awubonde intuthi ecela ngiyibona. Yo, ungibongele, unikoba. Nginikoba. You can't show this live. Akekho. Yeah, ivali. Ubani? Abanandaba ukuthi sifani intuthu nje ithi it's danger. Ngiyamfonela manje. Thank you so much Sisindoni. Yeah, ngiyafila phana kanjani? Sifika bese. Charge. Amelanga ngicakala amagemu wayini na speed la. Yini manje? Good boy, my girl. Ubani manje wonakele? Bese yini la? Bese yini la? Bengithi kune Nava.
Hey, private, like, why? Why private? Beki lona lana ngazi sengizo-enda nalo life wakhona ngizamcharge. Angazi sengizothini kubani. Hi, baby. Ayikho nje into engidlala lapha. There is no battery. Andinabheka. How thank you Mancane for the heart me my love. Mina ngazi ngempela ukuthi wayespeak ilokhu nje ingekho. Singathola i-speed. Kwigame nje elandelayo singathola i-speed. Enda lo life ngiyishaje phone. Phela izobhora igame if singathola i-speed kanje. Because you just. Kavele ngabona umshado namalobolo. Ololo. Kwavele kwathinyo batshele ekhaya. Thank you so much Sibongisho Mr. Sami ngiyabonga kakhulu. Thank you. Nawo wonke umuntu othebile guys. I am thanking you. Let's just pray. Let's game ezayo. Bazosinika igame ayileli magujuguju asabasinika wona. Sizonika igame sithatha abadakiwe ama-MVP. Kusho ukuthi ilona uno TikTok why kungena speed kungena next. Hey, yabo lo Prime Master lo. Ay. Ngathi ngisemngcwabeni nakulo life. Lolo. Ayish. Awucacanga nje. Omunye uzenzela amazipho, omunye wenza washing. Omunye uvela kancane hayi ngeke khehla ngeke. Hawi. Hayi. Abengithi ehle. Isibazi umama ngizothuthisa singizile. Screenshot what? Awuthi phela fasele nogqoka umlomo chom. Elibhlosi ngaleso feni kamera bethu. Hawi. Ngicela uphinde ungene futhi after 30 minutes mase sikhuza unyuyi. Okay. Sidlalele match. Wena unabo abantu bazokuqhufuzela. Anginabantu mina, ngiyagibthana kuphela. Lawa abagibs abazozibethi ukuqhufuzela. Okay, ngidla ke. Awunama nginamuntu nkosami ngapha. Yabona kusasa nama-type o2. Ya? Kanti ukuphi wena? eTaiwan. Kukuphi kona lapho? Kuse-Heart of Asia, ngase-Thailand.
Mina kanti nina why niyiphesheya? Nihambe nini? Ngoba wonke umuntu ungathi uphesheya manje. Mina ngiyafunda mina khona. Ufundani? Ngikwa-Department of International Affairs. Kwenziwani lapho? Uyabo njengoba kuxatshana nje ePhalamende mina nje ngizodila ngokuthula. Ngizoletha ukuthula but ngisebenza kumaphalamende a-international. Ufunda for how long? La ilokhuzana 4 years but masuqeda ama-credits wadingayo usuqedile. Wena usebenza unyaka wesigaba? Oqala. Semanzi nte. Hawuzoqeda kodwa. Wa-apply kanjani? Just in case kukhona umuntu ofuna ukuza. Ama-applications avuliwe, inga-apply online. Ama-requirements. Umele wazi isigisi. Mase ilanguage yala uzoyifundela khona but abajwayele ukuthi benawo ukuthi wafunda uScience noma uCommerce noma ini. Mawufuna ukufunda lento ofuna uyifundela nje bayakufaka. So long as Bafuna grade 12 muphathi. Ama-requirement ka grade 12 maybe baya-check ukuthi uphase kanjani noma like kumele ungabi no level 2 abaningi no 1 abaningi or 50% and Top above. 5 my love. Kumele Or 50% and above. ithini website yoku-apply khona? Kunama-link akhona esikoleni. Usendele phela. Ngizokusendela i-document Bakhona yakho. abazo. Usende i-document. Abayifuna yedwa isi-document. Ngine-document okuya phesheya. Iyadayisa. Ofunayo nje uzongisiza akhipha amashumi ayosheleni. Igama lesikole yini? Guys nibuze nani nifuna ukubuza la comment section ngingaba ngeke. I-Wenzhou Uselin University of Languages. Yes, utheni? Wenzhou Uselin University of Languages. Spelling. W. Guys, yedwa sizatokoza ubutype la kulokhu nje. Okay, WENZAO mase URSILINE University of Languages. Okay. When usuhlala isikhathi bethu like amanye ngithi ama-country athi umuya khona maybe you stay minimum of 1 year before ubuyele ekhaya. Wena usuhlala isikhathi kanjani? Gcineni nekhaya. Mina ngigcine ngoJuly. Excuse. This year. Ikhona nemali lapho. 10 months ngihlala la. Ikhona. Serious? Iningi. Ngiyawuthola NSFAS. NSFAS Oh, abanye ibhadala. bayathola but mina ngathatha i-scholarship lesi esinganikezana imali because ngifuna ukusebenza. Man, bungilalela comment uthini umsebenzi uyawuthola uma ufunda kanjani? Uyawuthola umsebenzi wafunda. Muyikhokhela. Uma une-scholarship but esingakunikeza i-stipend uyakwazi ukuthi uthole umsebenzi. But uma kuyilesi esikunikeza imali because ibaningi imali abasuke bekunikeza yona. I-range kuba imalini if usu-convert to rent. Masu-convert to ama-rent ithini Ngoba range? ilokhuzana isuke iwu-half, esinye siyakunikeza u-32. So 32 divided by 2 imali yase-South Africa leyo. Ushuthi uthola seku-64,000. No. Angithi la Divide not times. It's 16. divided by 2. It's 16. It's a stipend. So also fana ukuthi NSFAS.
ehe bese mawusebenza mawusebenza i-range mucabanga imali yala i-minimum 35 but ibaningi uma kuwukuthi bayana nangiyaba yi-housewife wena ungathi vela mina uqhamuka kwi-country esuke ikhuluma isiNgisi as their native language. kanjani yiphi country leyo Yithi nabase if ngikhohlwa lelo khuzana le laba bakhuluma isi-French kodwa. bese i-budget let's say sebekuthathile bak-accepta all that stuff i-budget kuba imalini osuka ngayo la emzansi maybe ezokukhava Bakhokhela. bakhokhela guys applyeni isilokhuzanile isilungisiwe.